manje ke sengiphuma nje igazi ngaphansi ngenxa yokuthi ngalala nendoda yasisi wami. Ngangithi nami ngizama ukusiza la ekhaya, angisalazi sengilambile and usisi nje ujabule uyafa la ikhona. Ngakukhuza mina ngivuke ngihambe ngiye emsebenzini, angithi wena wenza ubona ithuba lokuthi undlela indoda yami. Bingelele babukeli beVumani Film bokukhuluma uVumani walile kwamhlabele ngenasuwaneni phansi madoda emangozi. Niyazi ke babukeli la sihlezi siphethe indaba ezithusayo ezinye ziyamangalisa. Namhlanje ke sinosisi la osivakashele engaqala ukusivakashela usisi Ayanda. Ekade nifunelane nababukeli nifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngefeedback. Enye into babukele yenza ukuthi abantu bangabuyi ngoba niyabathuka yabo. Manje manje bathuka abafani nabantu. Kodwa ke ngingaze ngikhulume kakhulu sinamhlanje ngasho ukuthi yini namhlanje ufisa ukuthi usizwe ngayo. Sanibonani babukeli lo phambi kwenu Ayanda oqhamuka le ndaweni yaseHadini. Bengicela bandla ningisiza kwiVumani Film ngezizathu sokuthi manje ke sengiphuma nje igazi ngaphansi ngenxa yokuthi ngalala nendoda yasisi wami. Ngangithi nami ngizama ukusiza la ekhaya, kodwa ngiyabona ukuthi ngathi manje isiyaqhubeka lento and igazi aqala ukuphuma belivele lokho liphuma, kodwa bengitshela ukuthi lizoma and ngisanuka ngisana nokuhlala nabantu. Uma ngizama ukubuza ukuthi mhlawumbe ngingasizakala kanjani so angenzeka ngakuthola usizo ngenxa yokuthi usisi wami ngenze ukuthi wangiyela kwinyanga yaseMalawi engayazi nami ukuthi yakuphi. And futhi ngathi lo muthi lo yayewutholile ngathi uwawuthola kwiNdiya. Manje nje ngiziye la kwiVumani Film ngizocela bandla ukuthi bengicelela usisi wami ukuthi angazi noma ngizamukela indoda yakhe noma ngizoyenza, kodwa bangicela ngisize ngizama ukuthola usizo. Obani abathi lo muthi lo ngenze ukuthi umuthi waseMalawi, obani abasho njalo? Abangitshela lokho umyeni wami bengingakholela kulezi zinto zabantu abahlolayo, kodwa ngathatha oyena umyeni wami lona sahamba sayobuza ukuthi sahamba sayohlola ukuthi ngabe lento engiphethe mhlawumbe ngabe ngayithola kanjani, ngabe imayelana nani, iqhamukapi. Yeah. Awusho sihleba phambi kwecamera indaba umthandeni uma siyamcela ukuthi nize naye enqaba ukuvela kuma camera yena ethi akafuna ukubonwa oyisizwe sonke. Indaba eyenza lokho ucanga ukuthi mhlawumbe ngabe uyakuthanda ukuyiqiniso noma udlala ngawo? Yabona nje manje angisazi kwakona lokuthemba denginakho ngaye, angisazi ngoba nje naye manje usenokuthi engibalekela ngani umsefuna ungijela nayo intombi yakhe noma intombi yakhe isimenze njalo mhlawumbe isithemba yena. Angazi nami sekwenzakalani, angazi eVumani ngeke ngize ngikutshele. Awucabanga ukuthi mhlawumbe usisi wakho ugadle ngenye induku, mhlawumbe khona induku ayidlile ngoba phela South Africa nibuye nidle ezinye induku. Awucabanga mhlawumbe usenisebenze nobabili wena wathi ukuzwisa ubuhlungu mhlawumbe indoda yakhe wazama ukuthi ayibuyisele ngakuyena. Kwenzakalani sinjani isimo ekhaya? Ekhaya kumuncu kodwa nje usisi wami ushaye ngathi uyahleka uyangithanda, kodwa mina ngiyagula bekungathi uyanginakekela, kodwa nje engabi nandaba, engacabanga nokuthi mhlawumbe kumele ngineze imali kube ngathi ngisiza la endlini kuphela nje. Akanendaba indoda ke leyo, yona ke iyazama ukuthi bethathane behambe, angazi babeyapi. Mangithi ngiyabuya bafica sebesendlini. Okubhlungu ukuthi lo muthi lo kuthiwa utholakala noma ikuphi and awuphumi kalula, awutholakala nje kalula. Usisi wami ke yena uyena umuntu ongakwazi ukuthi angisize, akwazi ukuthi mhlawumbe angixhumanise nalowo muntu loyo, ngoba kuthiwa umuntu uyena lowo muntu okumele azakukhiphe lowo muthi lo asuke kufake wona. Njoba mina ngisuke ngithi ngisahleli nje yabo endlini ngizwe nje ngento esuka isingihamba ingena, ngisuke la konke lokho kudalwa yiwona lowo muthi lo, indlela o strong ngakhona and uyangidla ngaphakathi. Vumani ulokhu ngidla usugcina lapho manje ngizwe ngathi futhi manje mhlawumbe nenzalo ngeke ngisaba nayo. Yebo wanayo lo mfana lo ucansi nje akasanginika, angisalazi sengilambile and usisi nje ujabule uyafa la ikhona. Manje uyakhumbula nje ngempela? Ngiyamkhumbula ngoba phela lento nami yenza mina angiyithandi, ngoba ngangithi nje phela ngiyasupporta nami ngiyenza njengosisi, kodwa mawukuthi kufanele ngimiyeke umthandeni ngizomyeka. Phela akuyena yedwa umfana, ngintombazane nami. South Africa. Yabona usizi liyazwana. Siswa manje uneshoka kangakanani ukuthi usisi wakho ufakile lo muthi noma uyacabanga?
Hayibo wevumani kufanele ngibe neshow ingobani lo muntu lo kuyona lenyanga kade singena kuyona bekufanele angilobole uyakhumbula ngithi ade ngivele kade ngifikile ku2 weeks lo dlule ngivuza vele ngaphansi njoba manje sekuthiwa ngizolotshola sengiphinda futhi kuba wesi manje sekukhona nje into ezingehlayo ezinginyukayo angizazi ngizizwe izinto eziguquguqekayo eswini bona nje umuntu ungacabanga ukuthini thina bezulu nje sikholelwa kokunye mina nje ngisola ukuthi uyena Unjani yena usisi endlini niyakhuluma niyahleka mhlawumbe mina nginankinga mina naye shemusisi wami yena angimazi yena noma unayo inkinga nami kodwa uyangikhulumisa akanankinga sisizane ngiwashingi ishaye ngathi uyangilapha waphela ubuya kusamele mina ngihlale esofeni cabanga mina sekumele mhlawumbe ngihlale esihlalweni noma ngihlale nje ekamereni lami ngoba kusami angisakwazi ukuhlalisana nabantu even izingane nje endlini ayisangithatha serious and ngizophithizela kanjani ngigula ya ngenza mhlawumbe igcina singibulala lento sesambe kakhulu sinomthandeni sihambe sifuna usizo asikutholi and nezimali esesiyikhiphile sizama ukuthola ukuthi sizakale kule nkinga ngoba ayi yona kuyacaca ukuthi lo muntu strong usuyidlulile imali mhlawumbe ezo 20,000 asitholi usizo angisazi ukuthi ngizothola kanjani manje My sister ngiyakuzwa manje awusho lento yenzeka njalo noma nje yenzeka mhlambe nje cha wena Bhutfumani lento le yenzeka mase kuqala ukuba mnyama yabo iqale kube ngathi khona nje izinto ezingena ngaphansi ngathi nje ilwane mhlawumbe angazoyichaza kanjani ngithi ngisalele ebusuku ngiphuphi inyoka wena iphithizele endlini nginga-understand ukuthi kwenzala lodwa mangithi ngiyaphaphama hayibo akukho nyoka lana nalapho kumthandeni usuke engekho kuyena umuntu lapho usuke engathi ungidudu usuke engekho ngisuke ngisaba nje ngingedwa sengasaba ukuhlala kuloya muzi loyana cha angisekho safe Mthandeni suke ubusuku umamkhulu babuye behambe bebe ndawonye beyikhiphe behambe emall mina ngisale kanjalo phela ngizoyapha inkulu ngizoyapha baphela usenginqobile usisi entade ifisi mhlambe uyayibuza ukuthi nami ngihlala kanjani nawe ngoba ngiyalizwa iphunga ngiyibuzile ngenhliziyo phela ngoba cha ngiyasaba ngihlina nokukhululeka kodwa phela ngoba ngifuna usizo kumele ngenze njani kumele ngibekezele kumele nawe futhi kumele ungibekezelele bandla Bhutfumani ngiyakucela ngize ngihambe ungisize futhi ngiyacela babukeli mufike la ekhaya sukufika wangqingeje yonke indlela idlula la ngasikhathi kuzolotsholwa bathina abanye abomndeni babikeliwe ekhaya ke bavele bangijikela bonke nje kade ngayitshela even naye umalume lo wavele nje waqhamuka esisho esikhaleni wathi nje bemshana yabona nje le tade lesisicakisiso zama ukuyenza angeke isalunga mntaka manje yazivele sihlehlelele ngathi ngithi bahlehle wala waphethe umalume wathi nje ayikho le ndaba yamalobolo nasekhaya kwathiwa nje ngeke beze kulawo malobolo lawo abatade ngibathemba ade ngithi futhi bayangithanda njengendodakazi yabo encane bathi bayishaya indiva usisi lo ngiyasola uhlapha usengishayena ngesichitho nje angisathande kwabantu mangidlula ngasekhaya kuthiwa nje ngiyanuka abavala amakhala bebhekele angisaphuma eminyango ngiphumile nje namhlanje ngoba Nkosi yami kwivumani film ngicela ningisize sengikhathele manje mocanga usisi wakho mengathi usisi wakho vele athi nje ngicela u50,000 ngiyithatha phlo mali ngoba uyasisi wami ukuthi angisebenzi yona indoda yakhe ade nginikeza imali hayibo ngingayiyeka nje kuphela indoda yakhe kodwa kukhoma la azoyithola ngingayiyeka indoda yakhe ngoba usengifake nje manje into engayiqonda ngisemncane ke sengizobola ngaphansi hayi ngingayithatha indoda yakhe siswami manje awusho suke wazama mhlawumbe ukuthi uye at least noma mhlawumbe kubafundisi ufuna umkhuleko ngoba phela sudlulekile ngawuthe mhlawumbe sekuphele more than 20,000 wevumani sengifisa wabona labo bafundisi labo ngoba nje nezibhedlela azingisizi ngalutho imali zami engakeshe sesengiyikhiphile azingisizi ngalutho nangendawo le ngangikhulume ngayo kwayona nje ihleli lapha oseke wavelelwa inkinga efana nami neyami angisize bandla angithole usizo noma nginikeza inamba umuntu ongakwazi sengisize ngoba nasezibhedlela bahlulekile lento bathi nje idinga umuntu okuyiyona mhlawumbe ongangisiza naba babona ukuthi yini lengidlayo ngaphansi njoba kungathi nje ngichithekele isibeletho manje esibhedlela mufika khona base babona lutho bathi ababoni lutho kodwa khona into elontuza engathi ingane phakathi angazi yini lela ngaphakathi kimi iyangidla kodwa yona lo misilwane angazi abaza bazama mhlawumbe ukuthi listen mhlawumbe bathi bafuna ukuzokusika ngaphakathi
Eyi, angazi-ke into mhlawumbe iyona nto ngizama ukuyikhuluma-ke nomyeni wami ingakho phela ngizele ekhaya izona ngifuna ukuthola usizo. Mhlawumbe nawe omunye wabantu angangisiza ngizozama ukuthi ngikhulume naye mhlawumbe ngihambe ngiyohlinzwa yabo. Mhlawumbe nakho ngingangisiza. Mina ngibakhona abafundisi engibaziyo ngwazi ukuthi usuhlulekile ngalesikhathi uhamba uhlola. Hayi ngingajabula kakhulu naye nje umfundisi ulungile noma ngingaya kuphi. Ngisho abaprofeti angazi noma yini Nkosi yami ngine stress ngiyagula nje angikho right angisakwazi nanokuzenzela mina izinto indawo yami lapha ayihleli angazi ukuyicenta nje ngiyisidumbu nje ayikho indaba yami. Babukeli khona umuntu oqala ukuyibuka kule episode usisi la ukhuluma ngendawo babeyithengile nomyeni wakhe okumthandeni umyeni kasisi wakhe futhi bebathandana nomyeni oyedwa right. Kusithandana nomyeni oyedwa futhi ngisamthanda kodwa makwenzeka kanje engathi isithandwa sami ngizokuhlehlele wangempela. Mangathi umthandeni yena akafuna ukuhlukana nawe. Kumele azame ukuxoxisana nomfazi wakhe bebonisana ukuthi mhlawumbe angazi kodwa mase ngikutholile mhlawumbe ini bathini lena umzila simase ngikutholile ukuthi kahle usisi ngempela yini ongenze lento bazobe sebezama ukuthi sibonisane bengilungise mina siqhubeke futhi kube right kodwa bengingamele nje kuze kufike la ngokuthandana nje kancane nje abantu abathathu sengaze kuphuma abantu amagazi nani mina usisi angikaze ngimenze lutho ngaze nje ngimenze lutho kodwa yena uyangigulisa. Hey my sister kuzoba right kuzolunga ufike ekugcineni la ekhaya. Namhlanje ngiyacanga sike sizame nje ukukhuluma nosisi wakho but akayona full stop ongasivimba ukuthi usizakale right. Kodwa ngiyasaba namhlanje ukukhuluma naye ngoba ngane ukuthi uzophendula ethini angazi ngiyabona mathiwa ngiyathola ngempela ukuthi uyena mina nje mhlambe phakathi kwami naye nje mhlambe kuye kokugcina ngempela nje isikhulumisana ngikazi ukuthi ngahlalisana nomuntu oyisilwane obisilwane phela lesesenzeka kumina. My sister manje awucabanga ukuthi mhlambe umthandeni ngakenza isithwalo sakhe mhlambe owakwenza umhlatshelo wakhe agwilike ngawe akwazi ukucange lokho angisho ukuthwala ngawe sengiyayibuzela nje. Hayi ngeke umthandeni angikholwa ukuthi engakwenza lokho umthandeni mina ngamgcina nje engithanda kakhulu futhi namanje usangithanda ngoba ukekhombise phela kube ukona ukuthi angisamphakeli bakithi usengikhumbule naye futhi nami ngiyafa inkumbulo yakhe so babili nje asiyithandi lento eyenzakalayo sengizomzalela kanjani izingane kwenzeka kanje kumina angibona ngathi nenzalo yami iyaphela phela manje ngeke. My sister kuzolunga asivele simfonele. Ngathi ngiyimagine ngikulesi simo sakho kodwa ke kuzolunga my sister kuzolunga. Kubi mfethu Vumani angazi mhlawumbe masumfonelile usisi asizwe ngayo ukuthi uthini mhlawumbe yena uzoqhambuka nesisambuluko noma uzosithuka nje asiqede. Siswami singalokho simosha isikhathi ngiyacela ukuthi simfonele usisi wakho simuzwe usuthini ngicela ungifayela nje inamba yakhe la idayele namba yakhe. Khulume konke ongaphakathi. Engaringa pha. Network ongiqala phansi ngifona. You have reached the voicemail live service of. Ayikho enye inamba esingamthola kuyona noma umthandeni akekho eduze naye.
Ubani ade kubheka? Yena usisi wami emini. Kade ngiseza ngala. Senenamba ezuthu yini? Kezakhe asazama ukuzenza manje. Shuthi phela usenenamba ezuthu unayo le enye ingangeni mina ngijwayele umfonela. Yo, Uyaphila my sister? ngiyaphila ngikhuluma noba. Khuluma noVumani la kwiVumani Films. Yini ngempela isicefe. Le ifoni bese nginiblockile nifunani? Siyaxolisa sisobathi la sino Ayanda usisi wakho uyacela nje ukukhuluma nawe bandla ungayivali. Ufunani manje loyo? Ewu. Sisi uAyanda la uyakhala ukuthi manje ngicela ukuthi ngamkhulumeli futhi ngoba manje kuzoba ngazi ukuthi uyabo akanamlomo ngicela ukuthi nginikeze ifoni ayikhulumele. Ufunani? Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila ufunani? Sisi angisuyazi ukuthi nginenkinga lapha ngaphansi. Angazi lutho, angithi ngiyatshela, angazi lutho. Hawu Uyakhumbula ngikhoza sisami? yebo. Ngakukhuza mina. Ngivuye ngihambe ngiye emsebenzini angithi wena wenze ubona ithuba lokuthi ungidlele indoda yami. Mina sisi Angazi lutho ngaleyo nto. Mina sisi bengifuna ukuthi ke kube ukuthi lapho ungitshela iqiniso ukuthi ngabe ngempela uwena yini owenzile lento kumina ngoba kuthiwa udakala umuntu ngqo lo ongenze lento le. Iqiniso lani? Ukuthi ngabe indaba nginje. Ngakutshela ngathi angazani lutho naleyo nto leyo mina sisama ngithi ngakutshela. Angizange ngitshele ngakutshela sisami. Ngicela uhlukane nami phansi. Uye kungela nabo Mavumani Film. Uphume kimi sisami angazani nalezo zinto mina. Kumanje ngiyayigulela nje ngigize ngiphathele nayisayinasi. Ubhizi wena sisami ufunani? Ngiyeke. Wathi wena umthandeni wakhe ngithi ngathi mthathe umthandeni umthathile wena sisami. Ufunani ke manje? Umthandeni sisi ukuze mina ngibe right ngingamiyeka umthandeni baningi abafana ngaphandle kuphela mina nje ngicela ukuthi ungisize bandla sikhulumisane ngalento ngifuna usizo sengikhathele ilento engiphethe uyabona nje ngigula phambi kwakho noma ngathi uyagula sisami lento ekuphethe angazani nayo angihlangene nayo mina ngaphuma kumthandeni ngiyaqhubeka nomthandeni wakho ningikhiphe endabeni zenu angazani nalutho mina yebo Thandeni mhlambe benento ngiphathe eyiningi ngale nale wena waye uzokhetha mina ngedwa Kodwa my sister umthandeni nisathandana ngetho wakho. Yebo siyathandana kodwa into emgulisayo angihlangene naye butwami. Manje ngekwazi at least mhlambe ayikho imali oyifunayo at least ke mhlambe nikhona ukuxoxisana bese khona ezolapheka. Angifune imali butwami ngifuna nje ukuthi ahlukane nami phansi. Okay kulungile my sister hayi kulungile siyabonga isikhathi sakho. Ngicela nene ukungifonela. My sister khuleka God is good. uNkulunkulu umuntu akuyena umuntu yes. uNkulunkulu nje owadala abantu angithi. Kodwa Vumani kanjani ekubeni lo sisi lo esabheka le angisuzwile nje ukuthi kumele ngize ngisize umuntu okuyena umuntu owangifaka lento shothi mina ngizohlala kuze kube nini kunje into engizoyenza my sister bakhona abafundi sengibaziyo and ukhona engimazi ukuthi angakukhulekela ube right mina engino 100%. Unesiqiniseko esingakanani ukuthi ngizosizakala? It's spirits vice spirits my sister ayinyama ngenyama umoya ngomoya. Kuyadependa ukuthi ukuphi umoya wena so ngiyathemba nami khona okuzolunga khona okuzohlangana ababukeli njengekudala soba niyezi feedback ngathi asiphethe mina nje kodwa sengiyayisola ngalolu thando lo noma ngalo mende angithi ngizama ukuqala kulo yamuzi lo yani ngathi nje sengiphelelwa yiwona amandla manje yeah kodwa ayiseswamkhululeka uzokhulekela uzoba right okay ngithemba kanjalo babukeli siyabonga ngesikhathi senu siyanithanda kakhulu konke okuhle nithandaze
caneke ukusithuka please. Akuve kubhlungu umuntu uyakuthuka kodwa mekubona uyakujabulela. Amen.